with the Brunch Show with uNoxolo Nene ku Wednesday, Healthy Wednesday. Namhlanje ke umhla ka-20 October, ngibingelela abasilalele laphana ku Car Radio, ngithi shalom kunina ekuseni. Ngibingelele nalaba abasilalele laphana ku Facebook, YouTube. Yeah, ngiyanibingelela. It is a wonderful day that the Lord has made for us to be glad and rejoice in it. As sazi ke ukuthi mina ngiqala differently usuku because each and every day, each day ibalulekile, so you have to know ukuthi ngosuku oluthize ku-celebrate-wa ini ukuze uzowazi nawe ukuthi because thina isikhathi esiningi sazi ukuthi usuku olubalulekile nje, it's our birthdays only. Bungazalwa nje namhlanje, you feel like, "Oh, this is not a day, it's just a day nje," ukuthi hayi, uvukile. But abanye, they expect ukuthi mekuwusuku oluthize, hlampe siyazi ukuthi okay, semcimbini, kuyo-celebrate something, akumembeso, semshadweni or sekuma-baby shower, zonke lezo zinto, because siyisethile kahle kahle ngini lezi zinto esiyi-celebrate-ayo. But I just wanna tell you ukuthi usuku nosuku lubalulekile, noma ngase kuthiwa awuplananga something ngalolu suku. Abanye vele baplanile, noma sekuthiwa nabo abaplananga, but just know ukuthi usuku nosuku lubalulekile and then you have to ukuthi wenze into futhi ezokujabulisa ngalelo suku lolo, okay? And nakhona ukuthi into bezokujabulisa, just make sure ukuthi uzenzela wena injabulo, because isikhathi esiningi, especially abantu besifazane, they expect abantu besilisa ukuthi bebejabulise, uphume nje out, go somewhere, yabo, njalo nje ubeka leli joya leli kumuntu wesilisa ukuthi okay, kumele angikhiphe, yabo. But wena you have now ukuthi ayazi ukuthini, "I have to treat myself lovely, I have to treat myself nicely." Uphume nje, ube nje shaye solo date nje, uhlale phansi wedwa, ungabhoreki, because there is this thing ukuthi awe ma, ucabange nje mase ngihlele e-restaurant ngedwa nje, sengihlele e-restaurant ngedwa, sengibhorekile, sengedla ngedwa. It's okay, just have the conversation with yourself, spend time nawe, yabo, izinto ey'kanjalo, because you never know ukuthi usuku nosuku likuphatheleni. So namhlanje, as kumhla ka-20 October 2021, it's the World Osteoporosis Day. Na mase kuba celebrate lokho, yeah, it's find out the date, history and tradition of World Osteoporosis Day, kusho kanjalo ke. So mase kuba i-Hagfish Day, mase kuba i-Medical Assistant Recognition Day, mase kuba i-Support Your Local Chamber of Commerce Day, mase kuba i-National Branded Fruit Day. Ilokho kade nginiphathele khona about ukuthi yini e-celebrate namhlanje ko Healthy Wednesday. I felt like it's very important ukuthi nginibhekele ama-tips of how to avoid a stroke, because abantu abaningi, they think ukuthi a stroke, especially abantu ama like thina as black people, yabo, from South Africa or other African countries that I don't know, but into engiyaziyo, excuse me, ukuthi we know ukuthi stroke nje, it's whereby umuntu ekuthakathile or something something, yabo. We don't believe ukuthi mhlambe ingaba i-medical ntontoni, yabo, izinto ey'kanjalo nje. Umuntu bayibona ukuthi okay, une-stroke, hhayi, ngithakathiwe, yabo. But I felt like it's very important ukuthi ngifunde indlela, sifunde indlela eso-avoid-a ngazo i-stroke. So I have nine tips of how to avoid a stroke, yabo, so that ungalokhe uba naleyo nto leyo ukuthi hawu, sekunjanjani, hambe uyonjani, hambe uyobona usibanibani. And nalokho kuzokusiza ukuthi wehlise umthwalo kwabafundisi nakubantu enibahambayo, yabo, ya, kwabafundisi, because abantu abaningi, they just believe whatever, but they don't see ukuthi lento le Sometimes iba i-health related because isikhathi esiningi asinaki izinto esiyidlayo. We may say ukuthi it's very important ukuthi hamba uyojima, it's right, ungawehlisa ushukela, but noma sesikhuluma kanjalo, you be like, "Okay, mina nje angikwazi ukudla ukudla okubla, yabo, ukudla nje okungena taste, yabo, izinto kanjalo." Mina I was able to ukudla ukudla okungena taste, even though lapha ekhaya, la ekhaya be sasi-complain, sekugcina sijwayelekile. So sekuba khona i-negativity eba khona ukuthi usisi wami bekaphekile, because akahlali la ekhaya, so akangithestisi mina ukudla, because noma usawuthi bumncane ngiyawuzwa ukuthi ukhona, yabo. So manje vele athi, "Ayi, nina la ekhaya nodla usawuthi, ngiyothestisa omunye umuntu, wena uzovele uthi ukhona even though umncane, yabo." So manje sengiphatheka kabi ukuthi angisathestisi ukudla, 'cause sengikwazi ukuzwa usawoti even though umncane, but mina ngikwazi ukuzwa umningi, yabo, ukuthi okay, uzwakala kahle ngoba umncane. Yena bawuthesta akawuzwa, mina kodwa bengiwuthesta ngiyawuzwa. So kuba sekunaleyo difference leyo, but I love it, yabo, ukuze ukuthi kuyangisiza ukuthi ene sengiyakwazi ukuthi okay, angikufanele ngidle into enosawoti omningi and angikufanele vele ngikhule into enoshukela, vele ngingayithandi into enoshukela omningi, because I remember uma engiphathele, ububona lama khekhe amandiya, bekudiwali, aphathe lawo makhekhe lawo, uthola ukuthi anoshukela, uthola ukuthi ngidla ngize ngidanse ikhekhe, yabo, uthola ukuthi ngidla because sengidansiswa ushukela manje, ngifuna ukuliqeda. Yeah, so ngayibona ukuthi ayingulo muntu lo ongathanda ushukela like omningi, uyangixaka. Even when ngidla ikhekhe, ikhekhe, I like to eat ikhekhe mase ngidrinka amanzi, not ijuice, or not ukuthi mhlampe ngizenza umlungu or what what what, I'm trying to be healthy, not kukumina nje lokho ukuthi uma ngidla ikhekhe I feel like ngiphuze namanzi, not i-drink, not i-juice, not itiye, because kuvele kube isidadada, yabo. Yabo, nasazi isidadada, bekuthiwa umuntu udla into enoshukela omningi noma itiye enoshukela omningi, isidadada, into kanjalo, vele kube, yabo, yo, ya, kuba kanjalo, ushukela ube mningi kakhulu, even though uthola ukuthi mncane, but kumina it's about too much, yabo. Yeah, but-ke kwangisizayo ukuthi like uma asehlisele ushukela, even though usawoti, even though sasi-complain-a, because kudokotela, udokotela wamtshela ukuthi no, you have to ukwehlisa usawoti since yena ane-high blood pressure, yeah, since anayo. So wa-force ukuthi sonke la endlini ukuthi singawudli ukudla okunosawoti, unga-add-wa nje at all usawoti, yabo. Kwaqale kwaba nzima, yo, ngeke ngize ngithi hhayi, ngeke, kumele sivele sihlukanise amabhodo. Ngabona ukuthi ngiyakhathala mina indaba yokuthi kuphekwa u-two, savele sagcina sesimjoyinile and lokho kwangisiza and I'm so grateful for that, yabo. I remember khona isalukazi sangala ngasekhaya, uma samtshela ukuthi naye akehlise ushukela, usawoti, I mean, ehlise usawoti. Sathi sona ngeke sikwazi nje ukuthi sidle ukudla okungena taste. Abantu abaningi abakwazi ukudla ukudla okungena taste at all. Mina ngiyakwazi because la ekhaya ngashawa esikoleni, ngafundisa isikole sala ekhaya ukuthi ukudla okunosawoti omningi kakhulu, even nama-spices, ukudla okunama-spices sekuba ne sekuba, because nala ekhaya sisapheka ngama-spices, so sekuyangi-affect-a in such a way ukuthi bekudla ukudla okunama-spice ngikhishwa isisu, yabo, izinto ey'kanjalo. So nje it's a good thing ukuthi ukudla okungafanele kungene emzimbeni wami, umzimba wami usuyaku-reject-a manje. I don't have to force, yabo, izinto. Bowubona ukudla kwasemcimbini ukuthi kunama-spice amaningi kanjani. So nje I know ukuthi bengizohamba sengiyazi ukuthi it's either ngizokhishwa isisu or angeke ngize ngibe right at all, yabo. So nje lokho kwangisiza and kwasisiza la endlini. Ngulowo muntu lo oba grateful ukuthi hhayi, wamlalela udokotela and wasiza nami, because mina bengithanda ama-chips, yabo, ngoba mina ngingawuthandi ushukela, ngithanda ama-chips kakhulu, but lokho sekwehlile because bengiwadla ama-chips. Belingapheli usuku ungawadlanga, belingapheli, bengenza sure ukuthi alipheli. Waze wangithethisa ngelinye ilanga umathi, wena nje njalo nje ama-chips, njalo nje ama-chips. Cabanga waze wasasiphethe ukuthi maybe ngangifunda isikole futhi esesiphethe ukuthi, "Are you pregnant?" Ngithi, "Hayi bo ma," yabo, because ngendlela engangiwadla ngayo ama-chips, ngangenza sure ukuthi bengidla nje, bengiqeda ukudla ama-chips, lalingapheli usuku ngingawadlanga ama-chips, but manje sekuyaphela nje sengingawadlanga ama-chips-ke. Okay, I got you ama-nine ways of how to, ama-nine tips of how to avoid a stroke. Okay, number one uthi get rid of tobacco. This study shows stay away from e-tobacco reduce the risk of stroke by 33%. There is no smoking less, so it must be stopped at all since at this time. So if wazi ukuthi you've been like smoking you tobacco, you must stop it, because if you stop it, it reduces ama risk of like having a stroke. Number two uthi obviously eating fruits and vegetables. So fruits and vegetables can lower the risk of heart disease, cancer and many other diseases. So it is the case with broccoli. One fancy more than broccoli that you need to know is to prevent stroke. If uyazazi, if you know yourself ukuthi you are not allergic to broccoli and you just hate it, yabo, ikhona lokudla lokho uthola ukuthi we are not allergic to that kind of fruit or veggie, but you just hate it, yabo. So if uzazi ukuthi ukanjalo, just try your best ukuthi ungalizondi fruit, ungawazondi o-broccoli, o-brinjal, o-cauliflower, izinto ey'kanjalo. But la o-broccoli uyayi-prevent-a i-stroke. So manje nje just nje buthenga ama-veggies, ufake no-broccoli. Mina it's my favorite, o-broccoli, yabo, because nje ungi-taste-ela kamnandi. And even nala ekhaya, nala ekhaya bebethenga amalonto, ama-veggies, isikhathi esiningi ngiyasho ukuthi ngifuna lawo, ngifuna lawo, ngifuna lawo, because there was a time whereby bethenga abo ama-veggie whereby kuno-carrot, mixed veg le eba no-carrot no, what you call, u-carrot no yini, u-carrot nommbila no-peas, mase kuba ulo nobhontshisi lo, ububona nobhontshisi lo okhiwayo, ngiyakhohlwa ukuthi ubizwa ngani, kodwa lo o-green, o-green beans ya, ehe. So ngaba bored sometimes, siba bored ama-fruit, ama-veg abahlezi bewathenga endlini. So bathenga-ke o-broccoli, yo, hhayi, ngavele ngabona ukuthi aze kuthini la, this is heaven, yabo. Futhi abanye abantu abaningi bevele bey'tshela ukuthi budla certain kinds of veggies, bevele bey'tshela, "Oh, usufuna ukuzenza umlungu, uzenza ngcono, uzenza ntontoni." No, just because wena wathanda ama-veg, you don't have to discourage omunye umuntu. Omunye vele athi udla lento, yabo. As abantu like thina black people, we have this problem: if umuntu adle hlampe i-veg, wena awulithandi, be like, "Udla lento embi kanje, mina nje angiyidli," yabo. So u-broccoli-ke waqala-ke usisi wawuthenga like hhayi, ama-veg ano-broccoli. So mina ama-veg ngaze ngayenza kanje ukuthi angiwathandi ku-curry, angazi, angiwathandi ku-curry because indlela esipheka ngawo u-curry ayifani, yabona. Uthole ukuthi sometimes ukhari ufuna ukuthi uvuthisiswe and then ama-veg mase uwafaka later. So masehlangene no-curry, no-curry powder, mina kuyenza i-sense, yabo. So I decided ukuthi ngenze lento le ukuthi siwabhoyile eceleni. So njalo bengenza wona, ngiwabhoyile eceleni wodwa eceleni, ngiwathande kanjalo. Even sekuthengwa even nala u-carrot no nombila, just ngiwabhoyile eceleni, angisawathandi ukuwafaka ukhari. Angeke ubone ukuthi ubukhula ufundisa ukuphetha, wafaka ama-veg kukhari, ufake nakhona. Yes, kuba kuhle, yabo, kuba kuhle, but mase kukukhari mina angikuthandi mina myself. Unoxolo nina, angisasho ukuthi wena uyakuthanda, maybe wena uyakuthanda, but sometimes akubi that healthy, 'cause mase ukufaka kukhari sometimes ufaka early ama-veg kanti fanele uwafake late, because avuthwa kakhulu. Uthole ukuthi nama-nutrients aseyamunceka, asemunca ukhari. Uthole ukuthi nasekharini ukhari wakho uyasha, yabo, yonke into inosawoti omningi, yabo, izinto ey'kanjalo. So even no-peas, u-peas mina bengingawuthandi kukhari, but ngiwuthande ngoba sengiwu-add-a kwi-rice, yabo, u-add kwi-rice, ne-rice lakhona futhi ngiwu-add u-peas because u-peas usuke uvuthiwe vele, but ngiwu-add-a mase mhlampe sengizolicwenga or sengilicwengile, seliyishela lona amanzi, because kuba nalento lokuthi abantu abanye bathanda ukucwenga i-rice, uyabona. Mina elami ngikuthanda ukuthi licwenge, yabo. So ngifake kanjalo, umnandi kabi, kumnandi kabi i-rice elino-peas, even nesitambu esino-peas simnandi. Isitambu sakho si-add u-peas, but u-peas ungavuthwa kakhulu, yabo. Uma usuvuthwe ngazuthi, hhayi, angikuthandi kanjalo. Even nepapa u-add u-peas wakho, ave kuba kuhle-ke abantu abakwazi ukupheka, but kuba mnandi, yabo. Angisho ukuthi uzo-add-a and then usabhoyilisha amanzi, usuzoqeda, yabo, usulibona ukuthi ipapa lakho livuthiwe, u-add nje, add even no-carrot. Bengenza njalo no-carrot nama-mixed veg la kade ngiwashilo la, no-carrot, no what you call, no u-carrot, ummbila, ya, ave kuba mnandi, ave kuba mnandi. Ungahlanganisi nokhari, but wena if uthanda nokhari, it's fine, but bengilawo ku-broccoli. Make sure ukuthi niyabathenga o-broccoli, because abantu abaningi bathi uyabiza uma use-decide ukuthenga la laba abavele, not abaku-mixed veg, because usisi wejwayele ukuthenga laba abaku-mixed veg. Uma usethenga lo okuhlaza vele, okufanele vele uyiphekele wona, oh, heaven on earth. Ave ngiwuthanda, ngiyawuthanda shame u-broccoli. Angifuni ukuqamba amanga, bengingazi nokuthi u-prevent i-stroke, but ngoba uzo-prevent, sengizowudlela indaba yokuthi uJune noJuly. Kodwa-ke indaba kufanele vele uyidle kakhulu nje, just bhoyile eceleni, ugade futhi ayagadwa. And futhi mawupheka o-broccoli, mawubhoyila, ubhoyile eceleni, because bhoyile eceleni, it's either ufaka a pinch of salt or awufaki at all. You gonna decide. If uwazi kahle ukuthi umawala ngakusawoti, just ungawu-add, udle unjalo, or u-add-e kancane usawoti just for i-taste, yabo. If umawala, I would advise you ukuthi unga-add usawoti, because ubulala, uyabulala usawoti, yabo. So uyabulala usawoti, and nakhona usawoti kufanele u-avoid. Ngisazoya kulolo point. That is why ngithi u-add usawoti, pinch of salt. Bungakwazi, I would advise you guys ukuthi thengani ama-measuring cups. Ama-measuring cups ahamba nama-measuring spoons akhona. So if uzazi ukuthi awukwazi ukukala, ukala usawoti, even when you are reading a recipe, just nje fanele uyifundise, because thina isikhathi esikhula, mina ngaze ngafunda like esikoleni ukuthi, oh, kuba khona ama-measuring cups, njani njani, uyakala yonke into, uyakala. Safundisa ukukala ngengqondo thina. Uthi, yabo, uma usufila guilty engazuthi sekukuningi kakhulu, uyeke ukukala. Sesenza njalo, ukala ngenhliziyo yakho ukuthi kwase, yabo, uma usungekho comfortable ngokufaka usawoti, uyayeka, yabo. So To solve ilontuzana u-guilt wakho ukuthi ungaze ushawe guilty, yabo, just sebenzisa ama-measuring cups noma ama-measuring spoons ukuthi u-add usawoti, yabo, no namafutha konke, just uyifundise nje ukukala. And siyiyeke lento le esafundiswa yona ukuthi singayifundisi iy'ngane zethu lento le yokukala ngenhliziyo. Nami angisayifuni lento yokukala ngenhliziyo. Ngisho kahle nje umuntu bengifundisa something, ethi mina ungangifundisi ngendlela yokukala ngenhliziyo, because mase ngifika lapha ekhaya inhliziyo yami neyakhe ayifani, yabo. Mina ngizothi ngithe akukho enough, kanti seku-enough, because kukhumbule ukuthi inhliziyo iyakhohlisa, yabo. So besila ukuthi enena ubroccoli, ya, ubroccoli wona uyapreventa ke i-stroke. Fanele nje ukwazi lokho, broccoli bubuwazi ukuthi bungekho allergic kuwona or bu-allergic kuwona, just thenga ama amalontshana ama-vitamins akhona or ama-supplement akhona or ama-vitamin or thenga u-multivitamins kanje, yabo, ukuze uzoba uzobhalansisa ilontshana i-health yakho. Mase unumber 3 kuba i-potassium consumption. Kuthiwa la, the research found that consuming potassium-rich food daily may reduce the risk of stroke by 40%. So potatoes are good source of potassium in addition to avocado, banana, salmon and and tomatoes. If ubungazi. Mawuthi wile nhlobo le ethi njengokwala ekhaya othi akawadla amazambane aphekiwe but udla lawa afrayiwe. Guys, yini fanele siyeke ukuy'tshela, because lawa afrayiwe nawo ayawenza umonakalo, because uthola ukuthi usukhuluphaliswa amazambane, yabo, izinto ey'kanjalo. And mina I will encourage you ukuthi ubhalansise, yabo. And fanele siy'jwayeze ukudla utamatisi, but not too much, yabo, hhayi kakhulu. Bhalansise nje, ufake ama-green salad, yabona nje, izinto ey'kanjalo. Mase kuba khona abantu abapheka ngotamatisi. I'm not like angi ngizothini, I'm not a fan of ukupheka ngotamatisi because ukudla kuyashesha ukonakala, and mina inyama yenkukhu ephekwe ngotamatisi, yo, hhayi, sibona abangani, yabo. But iyakhona ama-soup ayenziwayo, uthole ukuthi okay, sifake utamatisi, uthole ukuthi kumnandi. Ngiyakhumbula leli sasilenza kakhonza, uthole ukuthi liba mnandi. But utamatisi isikhathi esiningi abantu bawu-add-a whereby kwenziwa i-spaghetti na yini le ne-mince, into ekanjalo nje. Uma uzopheka i-mince, utamatisi ave umnandi. Okay, so usuyazi nje ukuthi potassium nje i-reduce-a ama-risk of stroke by u-40%. Buwazi ukuthi ubungawuthenga utamatisi, buwazi ukuthi buthi nje awusawudli ubhanana ngoba uwudle kakhulu or what what, or you just nje hate ukudla ubhanana, unawo ama-allergies, just make sure ukuthi nje hlampe uyawudla. Maybe usuzoyibona ukuthi uwudla kanjani, but uwudle, ungawudli nawe kakhulu, because abanye ubakhiphisa ngesisu. Bese kuba unumber 4, eat smaller portion. Eating is an intake for the body. Human can okay, alright, bese ngidideka la. So abantu abaningi bebedla, badla ukudla, uthola ukuthi umuntu uphelelwe i-appetite sometimes, uthola ukuthi sometimes udla kakhulu, yabo. Uthola ukuthi omunye uma ephatheke kabi akadli, or ube ne-depression udla kakhulu nje, abanye abadli, yabo. So ngizofocusa to laba abadla kakhulu because it's very important ukuthi Udle a smaller portion of ukudla, yabo. So budla kakhulu u-reduce i-risk, yabo, u-increase i-risk of having a stroke, but budla kancane uyayi-reduce i-risk ye-stroke, ne? Because there are times whereby we say, uthole ukuthi umuntu uthi, "Mina ukudla kuyangi-comforta," yabo. Sometimes uthola ukuthi uya overeat just because ukudla kumnandi ngale ndlela le. So we must just train ourselves ukuthi kumele sidle ama-small portions, yabo, udle nje ukudla okuncane okuncane okuncane, because thina abantu siyakuthanda ukudla, uyabo, ukudla uze usuthe ngazo uze ungakwazi ngisho nokuphefumula, uthi isisu siba buhlungu, especially iy'ngane ey'ncane, and futhi nabantu besilisa bayakuthanda ukudla kakhulu, umuntu asuthe kuze kube over. Lokho akukho healthy ukudla kakhulu, and lapho unga-sufferisha kwilontujana, kwi-obesity. Nalokhu ukuthi ukhiphe i-stress ngokudla, it's not okay. You just have to eat like ngendlela ojwayele ukudla, but e-balance, ungakudli ukudla okuningi kakhulu, because lokho kuzokwenza ukuthi nakhona u-sufferishe from a stroke, nakhona kuba khona nezinye izifo eziba khona because udla ukudla oku-too much for umzimba wakho, and lapho masuba mkhulu ngale ndlela le exakile, yabona, mase masu reach i-stage se-obesity whereby uba nenkinga futhi nakhona yenhliziyo, futhi sometimes ube nenkinga yokuphefumula. Abanye uthola ukuthi abakwazi ukuyiphefumulela bona, basebenzisa ama-oxygen ukuthi bephefumule, yabo. Uthole ukuthi omunye nje akasakwazi nokuhamba even i-long distance just because u-carry i-weight, yabo. Abanye abakwazi even nokuvuka embhedeni just because they are too big, yabo. So nje just make sure ukuthi nase kuthiwa we go through things, we all go through things, but never use food ukuthi ukudla kube i-comfort yakho. Ungakwenzi leyo nto ukuthi nje I feel comfortable bengedla ukudla okuningi. Angisho ukuthi like kumele ungadli, but kumele udle, but imizimba yethu ayifani. Abanye uthola ukuthi hhayi ngoba edla kakhulu, yabo, just nje uyayikhuluphalela nje, ancipheki, yabo. And sengikhohliwe le nto le ithi ibiza kangani, but ngakhuluma ngayo la kwi-show ukuthi angazi sokuyilontonjana, kuyi-pancreas yini, I think so, ukuthi bune-pancreas eningi emzimbeni, iyakwazi ukwenza ukuthi umzimba wakho buthi uyajima unganciphi. Ya, buthi uyajima unganciphi. I don't know, it's either i-pancreas noma i-insulin, because i-insulin ihlanganisa i what you call bune-insulin encane, whereby i-pancreas ingakwazi uku-produce i-insulin, yabo. Ilabantu la abaphathwa ushukela, uthola ukuthi ushukela wakhe une-diabetes because i-pancreas ayikwazi ukulo uku-produce i-insulin. So I think uzobe usune-insulin eningi, but I don't want to give you information whereby I'm not sure, because ngiyakhumbula ukuthi ngakhuluma nayo. So I'm gonna do i-research about lento le engiyishoyo ukuthi bekwenzeka ukuthi ungancipheki emzimbeni, uyajima, uyaslima, wenza yonke into, but akuncipheki. I'm gonna do i-research for you and mase ngiyakutshela ukuthi ibizwa ngani leyo nto, because I don't wanna confuse you, yabo. But what I know about i-insulin is that it's whereby and then unga-produceki i-insulin eningi emzimbeni wakho, it's whereby usu-sufferisha from usungena kwi-diabetes, yabo. So yeah, ungabe uzobe confused nje ngo next week, ngizobe ngikutshela ngalokho, okay, ukuthi yini le, because I remember ukuthi ngakhuluma ngayo, but angisakhumbuli igama layo, guys, so I'm sorry. Into engini-encourage yona ukuthi don't eat a large portion of food. And number 5 uthi reduce salt consumption. Okay, so Salt is always used in all kinds of food, either sweet or savory. Food is always appended to salt because we need ukudla okune-taste. Angithi siyazi, angeke sikwazi ukudla ukudla oku-bland, yabo, kumbi, but mina sengakudla, so ngeke angenikwazi, abanye abakwazi, ngeke ngifake njengami. Mina ngiyakwazi ukudla ukudla oku-bland because sengakudla, like, I think for I don't know how many months, yabo, but sengakudla maybe for a year. I think it was for a year, but sengakudla. Bengifuna uku-escape, ngangivele ngipheke mina and then mase-ke ukhare-ke uma aphekele owakhe eceleni, but ngiyakwazi ukudla ukudla oku-bland ukuthi kunjani. But mase usu-used to it, yazi, it's kuba normal, ngathi udla ukudla oku-normal mase u-used to it, ngikutshele. So nje, did you know that salt causes the body to retain fluid and increase blood pressure? So use salt to taste, not to excessive, okay? So get to used to avoiding that or salty food that have high level of salt content. For example, ama-chips, ama-chips isikhathi esiningi anosawoti omningi. Uyakwazi ukudla okunosawoti omningi, okunye that you have to avoid, thina lokho singakwazi. So u-number 6 uthi-ke, check your blood pressure regularly, okay? Okay, research shows diligent control of 40% reduce the risk of stroke. So controlling high blood pressure is vital. So vital, it means it's important, okay? Or very imperative. So it's vital for the prevention of a stroke. So if more than 140 or 90, it means that your blood pressure is high. So try to lower it. So buyazi ukuthi i-blood pressure yakho ukuthi injani, ingakanani, iku 140 or ukuthi 90, just try ukuthi uyi-reduce, because mawungayi-reduce uzosafarisha from i-stroke, okay? Muthi nje mina nje ukudla okungenawo usawoti, njani njani njani, angeke ngikwazi, but this is you, this is your health. You have to ukuthi ukwenze, u-check-e ilontonjana, ilo i-blood pressure yakho ukuthi ingakanani, khona uzozama ukuyehlisa. Mase iyehlile, uzame ukuyi-maintain-a iyehlile, ingabi up and down, lokhu i-fluctuate. Zama ukuyehlisa, uzame ukuyi-maintain-a kuleyo level le e-low, okay? Nakhona because engene niyayihamba imicimbi, njani njani njani, noma usudlile-ke ukudla okunosawoti, iba nezinto okwazi ngayo ukuthi okay, le iyawehlisa ulontonjana, ilo i-blood pressure yami, as for example i-cinnamon, yabo. Kufanele isikhathi esiningi u-add u-cinnamon ekudleni kwakho. If ukudla okudlayo kunosawoti omningi, add cinnamon, or abanye bajwayele bicarbonate of soda, bawuphuze, but nakhona uyawehlisa, okay? But mina vele ngikuzwa unosawoti, I don't know why ukuthi wehlisa kanjani, but bathi uyawehlisa-ke kodwa-ke because noma she's using it, even ne-cinnamon, uthi cinnamon, i-cinnamon iyayehlisa ilontujana, i-blood pressure. So it's either uyayiwomisa, uyiphuza i-warm, or uyifaka etiyeni, or uyifaka kunoma ukuphi ukudla kwakho okudlayo, if wena ungafuni ukudla ukudla oku-tasteless, okay? Yeah, u-number 7 uthi, check your neck. So ask your doctor to listen the sound of your wheezing around your neck. So ukuze bubeke isandla sakho la emqaleni, ukuthi vele kuba ne-beat ebakhona ehambisana ne-heartbeat. Angazi ukuthi mina yini engeke ngizwe ngedwa, but if you can touch it right now, u-touch umqala wakho, uzozwa ukuthi okay, Kune-beat ebakhona ehambiselana ne-heartbeat, okay? So this is important if you have atherosclerosis. So lokho kuchaza i, okay, let me read it. It's a hardening and thickening of the arteries, which cause blockage of blood flow. So fanele ke uyihambe uyo-check-a if you suffer from i-atherosclerosis, okay? Ukuthi u-check nje umqala wakho ukuthi unjani, yabo, u-check nje the sound, ukuthi udokotela ayi-listen-e ukuthi injani, because when you may feel you may feel normal, but if udokotela eseku-check ukuthi no, i-sound yakhe ayikho right le ebala emqaleni. So it's very important ukuthi-ke uhambe uyo-check umqala wakho, okay? Mase kuba u-number 8, kuthiwa perform ama-exercises ke. Ayikho ngazi ukuthi it's very important to exercise. So to allow, research shows that for those who started training at the age of between 25 to 40 years, stroke risk is reduced by 57%, while those who started training at the age of 40 to 55, the chances are 37% better avoid a stroke early. Siqala nje u-exercise nje, like manje nje uyijwayeze nje ukuthi uya-exercise nje, ingapheli nje i-week unga-exercise-anga, yabo, ingapheli nje, yabo, i-week unga-exercise-anga noma i-month. Zijwayeze nje ukuyivocavoca noma u-walk-e. So number 9, the last one, uthi reduce fat. So what is good for your heart is good for your brain. So keep cholesterol level means that inhibit atherosclerosis and stroke. So eat fat no more than 25% of caloric needs. So it's very important ukuthi ke wehlise amafutha, ama-fat wehlise, because if ungawehlisi, inhliziyo yakho nayo izoba nenkinga. You suffer from a stroke and nenhliziyo yakho, heart disease, uthole ukuthi inhliziyo yakho isinamafutha, izinto ey'kanjalo, nenibona, ya. So nje make sure ukuthi enena uyawehlisa amafutha amaningi, yabo. Fast food nje, make sure ukuthi nje you stay away from it, yabo. So I don't eat i-fast food here at home, but uma ngiphumile out ngidla phela, ngeke ngayibusisi. But abanye-ke uthole ukuthi endlini fast food, ngaphandle fast food, yabo, izinto ey'kanjalo. So I have this thing ukuthi okay, bengiphume out, okay, I eat, yabo, but ukuthi mengisekhaya I don't eat fast food, especially at home, or bengithenga, angisathengi, like, because ngangi-support-a phela, anginifanele u-support abantu abadayisayo, thenga ama-wings, yabo, thenga ama-fried. But I'm not a fan ukuthi ngihlezi ngithenga nje fast food, because khona abantu abaphila ngayo. Uthola hlezi udla amagwinya, hlezi uthenga fast food, uthe nje udle izinto ey'namafutha, and futhi umzimba wakho uyakhombisa ukudla fast food, especially uba ne-acne ebusweni and nje ubuso bakho sometimes buya-respond ubuso if udla into engekho right. Nasemzimbeni uthole ukuthi usugena ngale ndlela le engafanele ugene ngayo. So as sengivala, sodlala u-music. Asengisho nje amabili amathathu, mase sidlala u-music, mase ngithi bye bye. Ya, ilokho kade nginiphathele khona namhlanje. Make sure ukuthi lokhu ade ngiku-share-ela khona, ama-tips amawu-9 of how to avoid i-stroke, azokusiza ngale ndlela le, because this is for you and for me, and you have to know ukuthi yini oyifaka ekudleni. It's imperative ukuthi wazi, it's important ukuthi uwazi ukuthi enena yini oyidlayo and inani. Ingakho ngihlezi ngi-encourage ukuthi enena fundani ama-food labels. Noma yini oyithengayo, funda i-food label yakhona, because Ziningi izinto abantu aba-allergic kuzona, ziningi izinto abantu abayidlayo, uthole ukuthi umuntu udla into enosawoti omningi or enamafutha amaningi. Nje I encourage you because niney'ngane and you have to see ukuthi ingane yakho i-allergic kuphi. Fundani ama-food labels, ileyo nto nje esingayenzi. Ngike ngibone nathi besithenga ey'tolo, uvele uthathe nje, uthathe nje, awufuni nokuthi unani ikani, awulifuni ngisho ilo, not ikani, i-can, awulifuni nokuthi linani, uyathatha uyathenga. Uthole uthathe uthenge, uthathe uthenge, yabo. So nje just funda ani ama-food labels, it's very very important if nje ufuna ukwazi ukuthi yini le bengiyidla engenza ukuthi ngibe nje engigulisayo. Fanele ukwazi ukuthi u-allergic kephi, fanele ukwazi ukuthi umzimba wakho awuyifuni into ethize, yabo. Fanele ukwazi ukuthi umzimba wakho bengidle le nto le u-respond-a kanjani, yabo. To avoid ukuya ukugula nje oku-unnecessary nje, yabo. Just know ukuthi fanele u-avoid-e ini. Just take care of yourself. It's from me, uNoxolo Nene. It's goodbye. So next week ku-Healthy Monday. Because mina namhlanje i-last day yami kule week lena. Kusasa-ke ngizobe nino-Pastor Mel. From me, uNoxolo Nene. It's goodbye. Jehova wasemandulo, ungikhona, unginguye, unguJehova wasemandulo.